Lezi indaba zehora lesikhombisa sikwethulela zona bukhoma ekomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGoli bukele nazi ezinohlonze kusihlwa nje. Communist Party members now will have to choose between the ANC and the Communist Party. That will go even into the alliance. Namhlanje bengukusuku lwesithathu lengqungquthela ke-ANC yokubheka ibanga eselihanjwe yileli qembu kusukela ke ngqungqutheleni yokukhetha ubuholi edlule. I, Bernalda Isilvina Sheridan Zuma, swear that I will be faithful to the Republic of South Africa. I-MKP sifungisa amalungu ePhalamende amane amasha kunguBrunelda Zuma noyindodakazi kamengameli waleli qembu uJacob Zuma, uBongani Mkhongi, uPhumlani Kubukeli kanye noMakhosazana Radebe. U-Advocate Sesi Baloyi, u-Advocate Sandile Khumalo bekhomishana kaMadlanga kanye noholo ufakazi u-Advocate Mahlapa Sillo bahambele komndeni ufakazi wale khomishana odutshule washona uMarius van der Merwe beyobhonga emswaneni. Ukuthola kube kwembukeli ngiyakwamukela ezindabeni zehora lesikhombisa ezingunqa phambili kanti futhi ke ezihamba phambili la ku-SABC 1 Mzansi for sure kanjalo ke na ku-SABC Lehigh. Igama lami nginguDaud Phungula. Unobhala jikelele we-ANC ufikile eMbalula kafunanga ukuphendula embuzweni yokuthi ngabe ugaqele lokuqoka njengephini likaMengameli uma ke sekufika engqungquthela yokukhethwa kobuholi obusha ngo-2027. uMbalula bekhuluma ke nabe indaba njengoba ke kuqhubeka i-NGC okwengqungquthela ye-ANC ebukeza ngebanga eselihanjwe inhlangano ke kule minyaka edlule kusukela engqungqutheleni yokukhethwa kobuholi ngo-2022. Thathu lwe-NGC namhlanje beligxile esithangamini zamakomiti abehlukaniswe izigaba eziyi-17 kubhungwa ngezindlela zokuvuselelwa kabusha kweqembu neqhaza le-ANC kuhulumeni. Nakuba singakafiki isikhathi sokuphakanyiswa kwabagaqele izikhundla engqungqutheleni yeqembu ngo-2027, igama likaMbalula ngelinye kwaseqalile ukuvelela njengothwelwe ngeqoma kwesephini likaMengameli wenhlangano. SGs vying for deputy president, I don't know about that. Whoever told you, I don't know. Many things have been said that president will be taken out in this NGC. There's no such. Yeah. And I told you before that such a thing is a plot that is out there, but it will not see the light of day. uMbalula uthe njengoba i-ANC isembhidlangweni ukuzivuselela kabusha nokubuyisa uzinzo ngokwezinombolo zamalungu, udaba lwe-SACP efuna ukuphuma ikhishi layo izimele okhethweni kuzofanele lucace ngokukhulu ukushesha. It has got implications on the issue in particular of dual membership. Communist Party members now will have to choose between the ANC and the Communist Party. That will go even into the alliance. Le ngqungquthela yezinsuku ezine izophothulwa kusasa. Bukele njengamanje sixhumana ke nomhleli weindaba zombusazwe SABC uMzandile Mbejo ukuzwa ke ngokwenzeka kule ngqungquthela ke ye-ANC eqhubeka lapha ke eBoksburg eShandu. Ake sikubingelele sikwamukele ke ezindabeni ezakusihlwa sibonile kunobhala jikelele we-ANC ufikile eMbalula ethi ke asikakafika isikhathi sokukhuluma ngombango wezikhundla ngo-2027. Ngabe ke lihambe kanjani usuku lwesithathu lwalo ngqungquthela? Bukeli sizozama ukuthi siphinde sibuyele ke kulona lolu daba. Abanye okhomishana ke iMP okay uma sihlabela phambili iMKP sifungise kamalungu ePhalamende amane amasha okunguBrunelda Zuma noyindodakazi kaMengameli waleli qembu uJacob Zuma, uBongani Mkhongi, uPhumlani Kubukeli kanye noMakhosazana Radebe. Umbutho we-MK Party unamalungu amatsha eParlamente kwaye afungiswe ngokusesikweni namhlanje. uBongani Mkhongi oyisakuba ngusekela mphathiswa wamapolisa wawushiya umbutho we-ANC kulonyaka uphilileyo. Abantu abaninzi bamkhumbula ngentetho yakhe konondaba eyayigcibha inani labafiki abangekho mthethweni kwisixeko saseGauteng.
Lentetho yaqhubela ekubeni angquzulane noyesakubanga umphathiswa wamapolisa uFikile Mbalula kwaye nekomishoni yamalungelo oluntu. No, I still stand for those comments because those comments they resonate with the people on the ground. They do not resonate with the elite of the ANC. So that is why the ANC was angry with me with those particular comments because they have lost the plot. Elinye ilungu le-MK elitsha ngumntwana kamongameli we-MK uJacob Zuma. Yes, Brimelda is President Zuma's daughter. She's got a degree in public administration, an activist in her own right, and she's been doing a lot of work since the inception of Umkhonto weSizwe to be where it is today. Kwimiba yombutho uMakhubele khange afune ukuqinisekisa okanye aphike ingxelo zokuba ufake isimangalo sokuhlukunyezwa ngokwesondo ngoyesakuba inkokheli yalombutho eParlamente uGqirha John Hlophe. Kwindaba ze-SABC Dingubulelani Philip eParlamente. Abanye okhomishana abayingxenye yekhomishana kaMadlanga banqume ukuvakashela emzini kalo oke wethula kubufakazi kwele khomishana nongasekho emhlabeni uMarius van der Merwe owayebizwa ke ngowitness D ngenkathi ethula ubufakazi. uVan der Merwe udutshulwe ke wabulawa ngolwesihlanu lwedlule eBrakpan eGauteng. U-advocate Sibaloyi kanye no-advocate Sandile Khumalo kanye nohola ubufakazi u-advocate Mahlape Silo bafike bephethe imbali ukuzodlulisa amazwi enduduzo emndenini. Ijaji uMbuyiseli Madlanga akazange abe kanye nabo. Marius van der Merwe wethula ubufakazi bakhe ngaphambi kwekhomishana kaMadlanga mayelana nomsebenzi wakhe wobuphoyisa eGruleni. Ngenkathi ethula ubufakazi bakhe ngenyanga edlule wadalula ngeinsolo zokubulawa nokulahlwa kwesidumbu nokuyizinsolo ezibandakanye ezinye zezikhulu eziphezulu. Selokwabulawa uMarius van der Merwe ikhulu kanye nabanye ofakazi abathintekayo kubhekwe kakhulu ukuphepha kwabo. Kusenjalo elinye lamavena abonakala kokwaqoshiwe ngaphambi kokuba dutshulwe uMarius van der Merwe latholakala eAlexander Nyakatho neGoli kanti ngenkathi umkhuzo wabakwaZidlodlo kuzwelonke uJanene ufane Masimule hambele khona eBrakpan ngomsombuluko wakuveza ukuthi abakwaZidlodlo bayawulandela umkhondo njengoba kunabasola abathathu ababahleze ezithendeni. Uphenyo ngokudutshulwa kubulawe uVan der Merwe lusaqhubeka. Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamloko Kubayi uthi ke iqembu iDemocratic Alliance selisonge ngokunikela inkantolo ngenjongo yokuvimba ukuqhubeka kwenhlalo khona yabanentshisekelo yokuba ke inhloko yeNPA entsha njengoba kulindele ukuthi ke inhloko yeNPA uAdvocate Shamile Batoyi yathathe kumhlala phansi ngasekupheleni kukaMasingana ngonyaka ozayo. Ungqongqoshe wezobulungiswa uMamloko Kubayi udalule ukuthi bahlinzekwe ngencwadi evela eqenjini iDemocratic Alliance njengoba leli qembu lisonga ngokunikela inkantolo ngenhloso yokuvimba uhlelo lokuhlunga abanentshisekelo yokuba inhloko yeNPA. The dated the 7th but was received by us as the panel today, so we had to reflect on it. I will not go into detail because we do believe that this is self-inflicted agency, but also there are no merit on it because we have not shortlisted. Ngaphezu kwalokho leli qembu lithi alihambisani nokuthi uAdvocate Menzi Simelane abesohlwini njengoba ukuqokwa kwakhe kwaphambilini njengenhloko yeNPA kwachithwa inkantolo yomthethosisekelo. Lokhu ke kuqubule imibuzo malungana nesimo seNPA. It's a critical step that we have missed as an organization. Because there's a very strong perception that the entire NPA was corrupt. There are many of us who feel, like I do, there were a few individuals, and I'm not saying definitively they were part of state capture, I'm saying that they needed to explain their conduct so that we could all understand what happened. Banentshisekelo yokuhola iNPA kubalwa kubo nenhloko yeIDECO Advocate Andrea Johnson nobuzwe umbuzo malungana necala lenkohlakalo elibhekene nowabe eyisikhulu seEskom uMatshela Koko. Matter earlier than we should have. That was a lesson we took, and in taking that lesson we seek then to make sure that our matters are better prepared. The investigations are finalized to date of enrollment. We have ring-fenced matters so that we don't have open-ended investigations.
Bukele umasipelo odabeni esike salithinta aphambilini malungana nengqungquthela ye-ANC eqhubeka eBoksburg. Njengamanje sixhumana ke nomhleli wendaba zombusazwe SABC uMzwandile Mbejo kuzwa ke ngokwenzeka kule ngqungquthela ke ye-ANC eqhubeka lapha ke eBoksburg. Shandu asikubingelele sikwamukele ke izindabeni ke zakusihlwa. Sibonile kunobhala jikelele weqembu i-ANC ufikile Mbalule ethi asikafiki isikhathi sokukhuluma ke ngombango wezikhundla ngo-2027. Ingabe ke luhambe kanjani kusuku lwesithathu lwale ngqungquthela? Sibonga kakhulu sibingelele nakubabukeli nebala umongameli kumbe unobhala jikelele weqembu ukubalulile phambilini ngesikhathi ke ekhuluma nabezindaba ukuthi mhlambe imibuzo le esiyibuzayo malana nobuholi akuyona into exoxwayo lapha liyoba khona ithuba ikakhulukazi ngo-2027 lapho ke leli qembu ke liyobe ke selikhetha khona ubuholi obushe ubese kuchitha ke lokho ukuthi akuyona ngempela into abantu bezindaba ongadinga ukuthi beyilandelele. Uma mhlawumbe sesikhuluma ke ngenkomfa ke le eqhubekayo namhlanje ke beku amakhomishane kusho ukuthi ke amakhomishane angu-16 abheka izinto eziningi ezithize okuyilapho ke bekhuluma khona ngezinto iqembu elikhulume ngazo ngesikhathi umongameli evula nobhala jikelele. Mhlambe enye izinto ebalekile abayithintile udaba lokuthi ke kuzothi ke uma ngabe sekushaya uFebruary bese ke iqembu LCKZN okuyilona elalikhethiwe ukuthi liphathe lesifundazwe lihlakazwe ngoba ke lehlulekile ukwenza umsebenzi. Enye ke izinto mhlawumbe ebalekile eqhamukile leyo. Enye futhi ebalekile udaba lokuthi ke amaqembu la ANC kumbe amalungu ANC kuzomela ke ethathe isinqumo ukuthi ngabe azokwenza njani ngobulungu obubili beSACP neANC. Lokhu kudalwa ukuthi ke sekunesinqumo seSACP esithi bazozimela okhethweni lokhu okuzosho ukuphambana ke neANC. Ezinye izinto ke esizilindele kodwa lezo zinto zizokwenzeka ke kusasa sebenqume ukuthi bengayilethi le umbiko namhlanje kithi ebusuku kuzothi kusasa uma ngabe ke sekuvulwa bese ke beyilethe le umbiko ukuthi ke zingxoxozini ezenzekile okwamanje ke basahlangene bazohlangana esithe beqede ke izinkulumo zabo bese kuqhutshwa kusasa futhi njengosuku lokugcina. Sibonga kakhulu umbukeli uyena ke uMzwandile Mbejo ongumhleli wezindaba zombusazwe la eSABC. So kwamanje umbukela sithi qhu ezitolo kanti sizobuya nezinye izindaba. Bukela sikubingelele sikwamukela uma ngabe usanda ngena odabeni oluphambili besibika ukuthi namhlanje bengusuku lwesithathu lwengqungquthela ye-ANC yokubheka ibanga iselahanjwe yileli qembu kusukela engqungqutheleni yokukhetha ubuholi edlule. Bukela sikhumbuza ukuthi lezi ndaba ziyatholakala ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjalo uzozithola ngomnjalo bazo. Ikomiti lesikhashana elibhekele usiko lokusoka namhlanje lihambeleke izikhungo ezahlukene esifundeni o-OR Tambo e-Eastern Cape lokuza ngemva kokushona kwabasoka abayi-10 selokwaqala lolu hlelo lwasehlobo. Ikomiti yesikhawu ityelele amabhoma elibode nasemthatha. Amanye walamabhoma afunyaniswe engekho mthethweni nalapho kufunyenwe amakhwenkwe aselula engananzwanga. Injongo yako konke oku kuqinisekisa ukuba akukho mkhwetha wonzakalayo noswelekayo kweliphondo. Sesibonile amabhoma engekho semthethweni 14 abantwana abahleliyo bengakhathalelekanga kakuhle apha eXulu. Akukho umuntu bahoyileyo, ingcibi leyo ithathwe ngamapolisa bazihlelele bodwa. Sithe xa sifika babaleka ke nangokodwa sazama kuba besikhe zafika iiteams zathetha nabo into yoba kukubanceda yona nto ibalulekile. Kuye kwenziwa amalungiselelo ngaphambi kokuvulwa kweli xesha lolwaluko ukuqinisekisa ukhuseleko lwabakhwetha. Saqeqesha abantu abasondele kwikhulu ngenxa ungenelela kwamphathiswa ebambisene nendlu yenkosi ingcibi namakhankatha ukwenzela uba balungele lesama season kushushu. Amanzi afuneka, abantwana bazinikwe izinto abafamba bazinikwa abangaphilanga bangene nenqawe zabo abanesifuba.
I-OR Tambo inelona nani liphezulu lokusweleka kwabakhwetha. Amaxesha amaninzi unobangela wokusweleka kwabo uquka ukuphelelwa ngamanzi emzimbeni, ukubethwa kwabo kwanolwaluko lungahambanga ngendlela. Abantu abadala intatho nxaxheba yabo inqongophele kakhulu. Kulama bhome sele siwajikelezile, uba ndikhumbula kakuhle mabini mathathu apho sifike umnikazi wabantwana ekhona ehleli nabantwana bakhe. Uba ngafika ufika kulama khwenkwana 18-20 years. Le komiti yesikhawu kulindeleke ukuba indwendwe lamanye amabhoma emhlonhlo kwiindaba ze-SABC. Ndingufundiswa Mhlekude Elibode. Inhlanzishelwa amanzi namuhla komculi welikombo uLihlohonolo Chauke nodume ngelikaShebe Mabhena ovele enkantolo yemanje ePolokwane ngesicelo sebheli kemalungana noxhaxha lamacala abhekene nawo nokubalekela ukuzama ukubulala. uChauke waboshwa ngemva kweyinsolo ke zokudubula limazo umlandeli eladana ePolokwane ngenyanga edlule. Umphenyi kuleli cala uPhalati Makola utshele inkantolo ukuthi umsolwa wabhala isitatimende sokhoxiswa kwecala ayebhekene nalo ngonyaka u2015 uthi umuntu wayemangalele wayengazi nokuthi icala selihoxisiwe. If indeed he wanted to withdraw the case, we were going to bring him to court to withdraw the case because all these matters are before the DPP. Then it was not going to just take your affidavit that he will withdraw the case. uMakola utshele inkantolo ukuthi uChauke wasiza amaphoyisa ukucisha ubufakazi endaweni yesigameko. The incident is part of investigation. People are going to be arrested. We're trying to clean the area. People who use government resources to whisker the suspect, they will have to come and answer. And I know that you know what happened on that day. It's a matter of another investigation. We don't have to dwell on it. uChauke ubhekene namacala amaningi okuhlanganisa amathathu okuzama ukubulala, ucela phansi impahla, ukweba nokuphatha isibhamu esingekho emthethweni, kanti ke ngomlomo wommeli wakhe ukuphikile konke lokhu. I put it to you that the accused did not participate in any shooting of any firearm, and on top of that, the person who shot has come forward and he even presented his firearm to the police. Kuzoqhubeka kusasa ukuqulwa kwalesi sicelo sebheyili. Umasipala weThekwethu leke izinhlelo zokuthuthukisa amabhishi ngokwakha kabusha indawo yokubhukuda nokuzijabulisa ezokwaziwa ngeDurban Fun World nezoqala ukusebenza ngonyaka ka2027. Lokhu ingxenye ke yezinhlelo zedolobha zokuthuthukisa imboni yezokuvakasha nokuheha abatshali imali eThekwini. Indawo endala yeDurban Fun World izoguqulwa ibe yindawo ezoba nemidlalo enobuxhakaxhaka besimanje eBhishi ehlose ukukhulisa ezokuvakasha kanye nezomnotho. uMasipala waseThekwini uthi le ntuthuko iyingxenye yohlelo lwayo olubanzi lokuvuselela indawo yaseBhishi. Kulindeleke ukuthi idale amathuba emisebenzi angaphezulu kwenkulungwane. Idolobha lithi le ndawo yenzelwe ukuheha izivakashi nokubuyisela ukuzethemba emkhakheni wezokuvakasha wedolobha. Ebekade sizomemezela i-investment ye-billion ukuzolungisa le ndawo endala ebekade yaziwa ngokuthi imini town. Idolobha lithi selilungele isikhathi samaholide njengoba ezokuphepha ziqinisiwe kanti nezindawo zokuhlala cishe zigcwele. Iziphathimandla ziphinde zaqinisekisa izivakashi ukuthi amabhishi aseThekwini aphephile futhi avuliwe wonke. The beaches that were precautionary closed, I think we only closed them for 3 hours or so. It was a precautionary closure because we received an extraordinary amount of foreign objects that were deployed in our pump station. Ingunonhlakanipho Magwaza ezindabeni ze-SABC eThekwini. Bukela umhlahlo wesimo sezulu yalandela emva kwekhefu noThani Ntshiza.
Nginibengele babukele emakhaya ngiphinde nginamukele kwisimo sezulu sanamhlanje kusihlwa ke sibhethime kanjani zoqhubula nje mbukeli asekhona ke nje amathuba emvula lindelekile nje ikakhulukazi phela masibheke nje khona ke esifundazweni iFree State kuyana kanjalo eGauteng kuyanjalo ke nakhona ke eMahikeng kanti ke futhi nakusasa ngaphinde futhi walindele nje lamathuba emvula athambe nje aqiniseke nje ikakhulukazi phela masibheke nje khona ke esifundazweni iFree State kuyana kanjalo eUpington ngaphinde futhi lindeleke nje leyankungu ke ekhasa phansi ikakhulukazi phela mabheke nje khona kwele kaMthaniya ngasho nje ukuthi limboze ngamafuke nje izulu mabheke nje khona ke Eastern Cape wena kanjalo eKapa lodumo kanti ke isixwayiso sethu ke sakusihle siphuma lapha kwa South African Weather Service sime kanje zoqaphela nje mbukeli khona ke lokuduma ubunobungozi buthanje buthi uqiniseke nje ikakhulukazi phela mabheke nje khona ke esifundazweni iFree State kuyana kanjalo eGauteng kuyanjalo ke ePhulukwane kuyana khona ke eMahikeng kanti futhi nakusasa ngaphinde futhi ulindele ke nje lo amoya kuvunguza ngamandla ongadala lona ke nje uba ulwandle lokuphe amagagasi ikakhulukazi phela mabheke nje khona ke esifundazweni Eastern Cape kanti futhi akhona ke lo amoya ongadala wona ke nje umlili ikakhulukazi phela mabheke nje khona ke eKapa lodumo kuyana kanjalo aphethe ngaphinde futhi kulindele nje lokuduma nobungozi buthanje buqiniseke nje ikakhulukazi phela mabheke khona ke esifundazweni iFree State kanti ke amazinga okushisa aphansi kwesihlwa kakhulukazi phela mabheke nje khona eKapa lodumo ngasho nje ukuthi liyashisa ke namhlanje ebusuku ngo17 khahlela ingubo ke kakhulukazi phela mabheke nje khona ke Upington ngo21 ekubuza ke ngempela ke ukuthi ngubonga ke mabheke nje khona lapha ke eGolimi nje u14 ngasho nje ukuthi liyashisa namhlanje ebusuku eThekwini ngo21 kanti mabheke nje khona ke eGqeberha ngasho nje silimi nje ngo16 kanti kusasa liyashisa ke nje izulu eKapa lodumo ngo32 libaleleke ngempela ke nje ilanga kakhulukazi phela mabheke nje khona ke Upington singawulindela nje u39 shise njalo nakhona ko Bethlehem limi nje ku27 mabheke nje khona eMnambithi lisashisa ngo30 shise njalo nakhona ko Richards Bay ubheke nje khona ko Mondlo limi nje ku27 kanti ke eThekwini eClermont kwaMashu eMlazi singawulindela nje u25 mabheke nje khona ke eGqeberha ngasho nje ukuthi liyashisa ngawo ke nje u27 ngisibeka lapho ke isimo sezulu sanamhlanje kusihla mina ke ngintombi kaMadlamini olangelihle ngoba libalele ngithe konke kufeziwe. Bukeli sizibeka lapha besikuphathele zona kusasa bakhona kuza kwethu nezindaba ngolimi lesiXhosa Bukeli usale kahle.